First thing first, your ownership. You have to own your things. We have to own land first, because if you own land, you are able to do a lot of things about it. Yeah. Not just in your woods, but to spend the auction. You have to own land, like I'm talking about land. Real land. Land lesi emakhaya phela. Land yasemakhaya. Ma ikhona uyishiro umkhulu wakho ngicela uyithatha serious. Ungayidayisa ngoba bayidayisa phela manje. Ungayidayisa ngoba na ukuthi umbali uzongishiya lapha elokushini. Ngabatana ushiya umbali. Because kwiland efethu kuzokhula kuzokhula inkomo. Kwiland kuzokhula ukudla. Kwiland kuzokhula izingane zakho. Weba izongahlupheki uma kumele ziyodlala ukuthi ingane usuyihebeza ziyodlala estradini. Because ingane uma uyikhipha grounded, we keep her around my computer like whole day. The thing damage ingqondo yengane. Yeah, dreams. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Let me do me now. Let me do me. Let me do me now. Let me do me. I got dreams. Yeah, I got big dreams. I don't sleep, cause nothing really comes cheap. I be at the stool runner all day, putting in the work, gonna always. Never sleeping on myself, gonna no ways. Giving in my all, gonna showcase. I got dreams for my baby. Yeah, I got dreams for my daughter. So give her what she needs in this world, yeah. So give her what she needs and support her. Cause see, I got a dream, I'm a man now. But it's more than just a dream, it's a plan now. Now where you can put in that thing, gonna try more. Until you find the dream you can strive for, or even die for. Dreams. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Let me do me now. Let me do me. Oh, sanibonani babukele emakhaya, sengiphinde ngabuya futhi with another episode of Ina Upopile. Hleli nolumkile wakazinyanga ke njengenjwayele. Yabo uma ukuthi aka subscribe page yini, ngiyacela wenze sure ukuthi uya subscribe yabo. Make sure uya subscribe, click notification button because manje vele we are on the road to 1k subscribers yabo. It's been a long journey nje kakhulu and we thankful yabo kubona wonke umuntu that keep supporting yabo, because we gonna keep like bringing talent uma ukuthi niya support, kodwa uma ninga support nathi yabo kuzohamba kambe kungabikho kunye emandleni ethu yabo, because phela uyazi na ukuthi abantu yabona abalandela laba abona khona ukuthi ama numbers akhona. So nje make sure ukuthi subscribe, click notification button, ushare umsebenzi wethu, udlulise nje kubona bonke abantu that you know labo baziyo futhi na ukuthi bangaba interested in this type of content that we producing yabo. Today I'm with a brother namhlanje uAyas. How are you my brother? Ngifeel positive my king. Hamba kahle on the side. Ngiyaphila mfethu, ngiyaphila. Thank you for being with us in studio. I'm hoping ukuthi you're gonna have a good time nje mfethu kakhulu. Yeah. I know. Ngiyabonga nami ukwamukeleka la ekhaya nokuthi ngibe ingxenye yalolu hlelo lolu. Khulileka mfethu, khulileka. Nakuthina nje kuyintokozo kakhulu mfethu because izona phela izinto ezifunakala. Ufuna la eThekwini sihlezi sinyakaza ngaso sonke isikhathi yabo. Sihlezi set ama trend to creating new things. So nje njoba sikuprofile nje because it's more like we are profiling you mfethu, sikhuluma ngempilo yakho nje. Yeah, akunjalo mfethu. Ukunyakaza it's a life itself, because if uhleli that means ayikho impilo. Yeah. Because impilo it's a movement, like it's a movement in like even noma kuthiwa mhlawumbe namhlanje you don't even get a cent in your movement, like but you have to keep making move, because like if I a puzzle. Yeah. If I a puzzle uzokwazi ukuthi uthole a certain picture. We have to ukuthi uhlanganisa upiece no piece. Maybe ungawuhlanganisa namhlanje can make like ungangayenza sense komunye umuntu, but end of the day mayisebona the full picture uyoba amazed yabo. Yeah, kakhulu. So ke manje ke nje siqale nje kuqaleni mfethu, sinje for umuntu mfethu who's like seeing you for the first time, ungamchazela nje uthi ubani uAyas? uAyas uAyanda leli gama leli lika Ayas, it's second from Ayanda AYA, then bese kuba uShezi
yabo. Okay. So it's come from Shezi. Oh. Then also lower S futhi stand for shells. And my second name is Siyathemba yabo. So it stand for Siyathemba shells and because nginengilosi yasemanzini so I can't let it like ngishiye ngaphandle in whatever that I'm doing. That's why the full name like we stage name it's Ayas Shells. That is standing for these cowrie shells. Oh okay, unengilosi yasemanzini. Yeah. Hayi kaje mhlawumbe sazokhuluma la ngayo because phela mina ngina clue ukuthi uma kuya kanjalo suke izinto ezihamba kanjani izinto ezikanjalo. So ke manje ukhulele kuphi ke nje mfowethu? Ngikhulele ngokuzalwa nje ngizalwe eMkhomazi ngafunda khona nje amabanga aphansi then ngase ngimovela to Emayville eMkhumbane ikhona ke la engiqede khona amabanga phezulu then should kodwa kanjalo to music industry kodwa like when it comes to art it's been changing nje like since I was born because ekhaya there was umkhulu beinduna yeyinsizwa also eyikhansela lendawo yabo ekhaya kababa so kwakukhona igoso la kaNdimande like whereby kusinwa ingoma so I was grown like kuleyo routine leyo so uyazi nawe ukuthi ingane kwamanje uma ungathiwa uyidlalela ipiano ngisho seyiphumela estradini yakwezinye ingane izofika idance lona ipiano and whenever that sound came it's always like yeah so on my mother side umkhulu na ukhokho nakhona weinduna naye weinduna yeyinsizwa naye waziwa kakhulu nje ingolele kuzo shothi ugagu vele into esegazi nakhona futhi kwakunego so ke yabo so whenever ngivakashela ngala on other side ngifica ingoma that rhythms and sound and I end up ukuthi na my John so ke manje ekhaya ke mhlawumbe ifamily structure ke yona ibi kanjani nje yabo growing up because ngiyabona ukuthi ubuya nasendaweni ezimbili bekunobani ngapha kunobani ngapha bemnandi kakhulu ngoba always mangifika ngala on my uncle side kodwa ngihlala ka on my father side yabo so bebehlezi belindele leyo nto leyo ukuthi ay sezofika ke le and vele like that time I was akifishana yabo so makufika ngifika ne vibe kaMaskandi that time angisalela kakhulu ikhansela khansela no JPC ay mangifika lapha ngiyowashayela ingoma ngiyasina ngiyacula yabo so it was really nice yeah until I moved to Emayville where I was introduced to certain genres yabo whereby I started like following abo Akon like uyena umuntu nje owanginikeza umdlandla nje omningi nomkhulu kwi game in such a way ukuthi nami ngicine sengina something engiyibhalela mina yabo because at the time like na environment uma uphuma ngaphandle ayekho umuntu oyicula uMaskandi like ngomkhulu umuntu uyakujaja uyibhinca and in so I have to adapt and be involved yabo so that's where I started like to do my own certain of art like whereby I started my own genre okwi Afrofusion where it's mixing of hip hop Afropop Maskandi isicathamia because nasesikoleni ngangenza sona isicathamia and I was leading even ingoma esikoleni like emabangeni until high school. Ngiyakuzwa mfowethu ngiyakuzwa bafo so ke manje ke mfowethu obanike mhlambe ke nje engathi kwakhona nje obususho ukuthi uze wahlanganisa lamajandra part nendawo yabo kwaphuma lento ephuma yobani mhlambe abantu abebe inspiration kakhulu ngalesa sikhathi mhlambe nje ongababiza even ngama role model abadlale nje indima enkulu kakhulu ekutheni ugcine ukhethe lendlela ngathi oqala like ngoba kade ngisakhula bengilalela kakhulu ikhansela no JPC also ngilalela indidane then when I came like la Umkhumbane so they were used to be those certain names like ibhinca so mina kwakusayinhlamba leyo kudala but bathi ibhinca biksa tricky kakhulu so I have to adapt like in such a way that time I was introduced
to Akon and Lil Wayne by omunye umngani wami esasifunda naye esikoleni ekuthiwa umajika. So I think nje wajika into eziningi kwahambisana negama lakhe. Then I was listening to Akon who's doing it's some sort of gangster. It's a R&B gangster. Yeah, khona dia icon ngiyayibona ngiyabona phela usashouting nobody wanna see us together. Sure. So I was introduced again. So ngamlale wawuyena umuntu onginspirishayo nje, onginspirishayo. Then I have to go because in my show music it's always include ama stories. So then I fuse it like nami nga introduce ngathatha wama stories to write it down yabo izinto like engangidlula kuzona nezinto that was happening emphakathini. So Akon nje uyena umuntu owanginspirisha kakhulu. Hey ngaphela ke phela bayacula velo Akon futhi plus to come from Africa because Africa is different, is unique mfethu indlela yethu. Yabo. So manje when you started mhlambe ke wona ku music iqale isimo sakho sikanjani where you signed or buyiphushela nje under uyiphusha yourself sikanjani isimo when it comes to that? I've been independent ukuthi ke sahlangana no OP producer. OP Magic. Oh yeah, he's been on the show, OP Magic. Yeah, shout out to him. He's been on the show. Sahlangana no OP. Sasifunda na esikoleni high school. Maybe secondary. Then we did some couple of joint. Then one introducer to a Parkville Flyness. La abe recorder khona. But the first song esayishaya kwakuyise raw material. La wayirecorda khona okokuqala esahlala eBayville before I moved to town. Then why I said me move to town again then introduce to Parkville. It's where I recorded some couple of joints. Okay. Together and I did like a EP called Tutu Mama with couple of features like nice nje from like Umkhumbane from ama rappers and ama poets because where I got Brian Kwamanda kuyona Tutu Mama EP who's doing inkondlo nje naye wang introduce Howard. I performed a lot Howard like abantu bebeyifika leyanto leya imama ebathinta kakhulu because they were going through things and music wami nami was touching like abantu because nami I was really writing about izinto that I was going through zona yabo even lapha kuleya kuyona imama kuno line lapha whereby I saying my mama I was taught that you was my friend yabo so even now I'm a student into edala ukuthi relate kakhulu kulo line loyo sometimes umuntu mase esikoleni usuke naleya feeling le ukuthi abazali baye support lento akayenzayo yabo only to find ukuthi abazali iyona into abamisele yona esikoleni but yena kusiyona into ayithanda ukuyenza plus ke siyayithola vele sikuleso simo so manje sengimele ucomplete i-degree yento ongayithandi before uhambe uyoqale hustle yento oyithandayo then uzofayina ukuthi ususpende mhlawumbe 6 years yabo so it was of like izinto like abantu ababerelease kuzona kakhulu kuleyo project letha esiyenzile no OP then from lapho I moved to Johannesburg where I recorded another amanye ama projects wami ekhona like cause nakhona iParkville kwagcina kubo ukuthi yagcina ingafinyelelanga kule vision le esasikuyona awunomba wagcina esephuma ngendlela yakhe nendlela yakhe sizama ukukhula yabo plus kuyenzeka phela lokho ku music yethu you outgrow one another so that sing recorder ke eGoli istudio ska sister Shekhinah wakhona like as Shekhinah take it to the Shekhinah take it to olwandle so isona istudio sing recorder kusona like manje working U-M² is my sound engineer did couple of joints kumanje kune EP out called Mamsam okay iphume nini le EP we drop it like July
No, okay, kodwa vele we Yeah, still like manje. yeah, we Yeah, still manje. gonna profile it vele cause siyathanda ukuthi kuhlezi kunjalo yabo so ke nje siyi profile nje sisuke kuyona eqaleni sesiyoyivala bethe ekugcineni yabo ukuze abantu vele cause sifuna ukuthi umuntu mayibuka abe azi naye yabo ukuthi ulindeleni vele cause you know ukuthi abantu fethu ba kanjani yabo. Yebo futhi Hayi kodwa ngiyabona ukuthi sekuphushiwe yabo hayi sekusetshenziswe khona ngisho ingoma engifakazela cause usually mangisuke ngenza ingoma abantu baze bathi kahle kahle uyayiprofetha yini yonke legend le cause there's this song like usebenzile yabo yeah speak to me like usebenzile ngisho ngathi usebenzile wangahola namhlanje le nto ade ngisho eqaleni ukuthi you might work but ungawubona umvuzo but kusasa mase wahlanganisa wonke lama puzzle lawo it's where you get yeah bro kwaphela vele impilo injalo mfethu impilo injalo you put in the work today mfethu ukuze kusasa yabo ukuthi uma sekukhala abantu unenhlanhla lomuntu mfethu lo muntu unenhlanhla engaka kanti you are putting the work sonke lesikhathi it's just that ibona bebengaboni ukuthi you are putting in the work kunjalo yabo washo no Mikmile ukuthi abangiboni ngibhaka babona ngoba sengiphethe isinka it seems like it's happened overnight yabo and no plazike I was ground working so ke manje ke njoba nje wena usube ku music ke nje isikhathi esingaka mfethu with nawo ama fallout lawo washoyo ukuthi kuyenzeka igenge nibe ne vision iphele ivision endleleni so ama challenges mfethu ngathi nje uhlangane nawo mfethu imaphi and uwa overcome kanjani because phela lo mkhakha mfethu unawo iwona aphambili kahle kahle yeah ama challenges bese ngihlangane nawo kakhulu ama challenges imali whereby like kodwa ayikaze vele ibe emqondweni kakhulu kumina because mina ngumuntu always like I'm a spiritual person always into engihlezi ngiyibuka noma ngiyibonga osukwini so ngibonga ukuvuka nokuthi ngihealthy nokuthi I'm still able ukuthi ngivakashele nature so I think manje makuthiwa mhlambe ngiyimillionaire noma ngiyibillionaire ngabe ngina ku prison nyana whereby I'm not even able to move the way I want to move yabo because kuna that certain people aba investing mina if ba investa ngalesa sikhathi lesa but manje sekulula because angisenandaba nani noma inani into ebalekile nje mfethu ukuthi abantu balalela music wakho uqhubeke uzenzele into oyithandayo and keep it real yabo so ama challenges it's whereby kumele uye kwi event awunayo imali yokuya ku event and uorganizer utheni uthe uzoyifesa ngoba artist kuyadlala ngama artist uthe uzoyipromote okay ekhaya bayabuza how umbonile usibanibani segani uthenga imoto kanti wena ubhizi nalo music wakho kanti ukhokhani but they don't understand ukuthi iyona ndlela nami engikwazi ukukhuluma ngayo nami it's where I'm able to relate like kumina like even ngiyibuka isibukweni I'm like yeah uyakwazi ukuyichanela ngiyakwazi ukuyichanela makuthiwa beyikhona le like le 9 to 5 noma whatsoever le engiyenzayo bizongincisha isikhathi whereby maybe I will end up ngama weekend I'm drinking so much trying to cover this to cover lesi sikhathi whereby bengenayo freedom ukubuke nawe mawudedela inkomo esibayeni the way eziphuthuma ngayo utshani sisuke seyidlela nalesi sikhathi lesi kade bengatholi lutho ngaso so I feel like impilo yami ihamba the way engifisa ukuthi ihambe ngayo like nomunye umuntu might seem like akanalutho no but mawubuka ngisho even ancient abantu ba ancient bebuke ngazo sabana lo kanti bebenayo yonke into because bebenothando and yonke into bebeyi ngoba phela vele ngesomthetho uma uzobheka yabona mfethu ukwenza into ungekho happy kuyakapakela vele mfethu na kwezinye izinto njengoba ubona thina sesiphila kule generation le ya thank God it's Friday because phela manje le generation sesiphila kuyona siphila kuleyo generation ukuthi thank God it's Friday at least we will look cool on Friday wonke umuntu uzobona ngeweekend ukuthi how we drinking should we living our best lives kodwa deep down mfethu we know yabo because noma usuhlala nabo abanye abantu sebedakiwe mfethu izinto abasuke bezisho
uyabona ukuthi kahle lo muntu is facing a lot lo muntu ngesomthetho bekumele ukuthi kunalokho uyayichanela lento yabo and turn it into something else kodwa manje usenzela thina ukuthi thina sihlezi sibona sithi noma because phela ngeke sikubone nathi mawuqhamuka nama 24 fethi nami hlezi wena sobone ngazi ziyakhipha vele yabo ngeke sesibone ngempela ukuthi deep down yabo you feel like engazuthi mhlambe you could be doing something else yabo and yaslimaza leyo nto yabo yaslimaza kakhulu that's why like you have to have a routine routine it's whereby you have like your own vision yabo a routine it's whereby we connecting to your roots like as well yabo you have to drink some simos you have to drink some alkaline water like you have to visit nature and it's fruits and awukwazi ukugeja konke lezinto be balance ungafuni ukuthi uhambisane crowd because the crowd uma ukuthi kune role model yakho like ubukela kulona like for now you don't know what is doing underground when you just see le lokhunda le akuvezela yona afuna ukuthi uyibone vele but the other one you don't see that's why we have to have your own routine whereby you know ukuthi mangizwa ngazi ukuthi kunento engayizwa kahle emzimbeni what do we have to take like which means it showed up yabo funeka uzazi vele wena kahle kahle uma ungazazi wena mfethu that's the biggest problem because mina ngeke ngisho vele empowerment ngesomthetho it's all about that to understanding yourself yabo it's not ukuthi kumele uzu understand abantu abangale ngaphandle the more you understand yourself better the more you gonna be able ukuthi nawe uzimove mfethu uzifake kulama position la ufuna ukuzifaka khona because abantu abaningi they don't know themselves yabo umuntu uma umbuza ukuthi who are you uzokutshela igama lakhe yabo kodwa manje uma ukuthi wena ngempela you really wanna know ukuthi who are they yabo abazazi nakho yabo and umuntu onjalo mfethu kancane ukuthi angathola ukuthi angazi driver aye endaweni of success yabo uma ungazazi because awuzazi yabo you are just following njengathi kanti akekho omunye umuntu kwa mina ngeke uzungazi more than you know yourself yabo kunabantu abathi mabesibuka ngisho ama podcast they think ukuthi they know us better than we know ourselves kanti no into oyibonayo nami it's what I show you yabo even ngisho on social media mfethu there is a lot of fake happening with social media and abantu abanye they take that mfethu bakwenze impilo yabo basiya collapse impilo lapho yabo ngoba ubone even ngisho nakhona kuona le space some artists yabo abantu abaningi mfethu bafika endaweni bafuna ukuthatha ama video bafuna ukubonakala ukuthi ngitop manje mayihlangana neceleb ufuna shoot enalo kube ngazi ukuthi nje vele iskim sakhe les and mase sihlangana naye ku life efanele nathi sezoshawa depression manje ngoba phela engenasidingo yabo engenasidingo yabona enye into futhi sengihlezi ngisho ngiye ngithi mawubuka like into ifollowayo ireason ukuthi ingakufollow back yona it's because nayo into efollowayo yabo so all the time ingakho kungcono ukuthi ufollow wena lento leyo benefitayo kuyona then into efollow iwona wonke umuntu because into efollow iwona wonke umuntu I like most of the time I know purpose. Nanokuthi vele abantu they like it when you fuck up. Masikhuluma ngeqiniso. The hood is always proud when you fucking up. Okubheka ukuthi ngaso sonke yabona nje noma sizothatha mhlawumbe sithatha ama bad financial decisions that we make ekhaya. Okubheka ukuthi every time when you like go out of line and you are killing your future bahlezi everyone is hlezi uvunyiwe kodwa mawubonakala ukuthi ngathi kunenhlasi eyancane ethembe ngathi izokhanya everyone is angry like cause yini ake abafocusile kubona yabo kodwa umuntu osuke focus kuyena ngaloso sikhathi uyabona ukuthi yena yini angayijoin angayenza ibe ijoint nawe ekuthenini naye imbenefitise because now focusile kuyena unama vision and uyayibona ivision yakho so like umuntu uma ukuthi ngiyakubona ubhakisa inko mina why mina ngingenzi rama ukuze sokwenza ijoint bese sinikeza abantu baphile yabo kunokuthi mina ngimonanisela ukuthi wenza something that's good which means mina ngifocusile kumina that's why ngithi it's better to have a routine and know ukuthi where you are going futhi yazi le nto leyo uyibona nangezinto ezidayiswayo mfethu kuma township sidayisa into eyodwa kahle mojiki ikhona lapha the same thing mojiki akwazi ukuthi ngabe sonke mfethu we like the same things yabona akwazi mfethu ngoba
instead of like chasing a dream, we are chasing money, because iyona nto mina ngifila sengazuthi in this space of being a creative is the biggest challenge yabo, ukuseparate mfethu I dream nemali, because sometimes you have to like make your dreams come true before imali iziqhamuke yabo. Imali it's not into ehlezi izoza upfront, especially kuma creatives noma kumuntu nje mfethu osuke eziguide ngampela. Hayi imali mfethu ayifiki upfront yabo, ifika nje sekujulukiwe mfethu yabo, sekujulukiwe now so understand ukuthi why kumele ifike. And yabo whereby khona like in my life whereby I felt like I've been doing this like for too long, and I just feel like nah, amele ngiye ngempela kwasebenza. And that time it's where I got a call kuMsquare ethi kade benza enye beat ngayizolo no Rhino is a legend here from ama idols wayedlala isiginci khona yabo. Oh, Rhino, what I've seen. Rhino yeah. He's a change engirespecta kakhulu. Then my Umkhumbane angize ngiphula apha eGoli. Then I was like, okay, which means like cause yonke into inesikhathi sayo yabo, ungayenza into namhlanje uyitshela ukuthi it's just doing it, but yonke into inesikhathi sayo. And the thing that I'm sure of ukuthi iphupho liyakwazi ukuthi likubeke endaweni whereby bekzo require wena ukuthi ube ne-million, but uye khona ungaphethe ngisho isent, ungene mahala awuthi usungaphakathi hayibo ngenzani, because yini you built your character and wastika to it. So even noma usongena khona everyone is like ubani manje lo yabo, because like ufika nje ugqoke like different, and you understanding your story, and you know what you are about to give them. So it's where I felt like, when it's your time, it's your time. You don't need money, you don't need anything. What you have to do is to wake up and make sure you stick to your dream, and make sure into ifilay we keep njengoba injalo, regardless ukuthi komunye umuntu izohlala kanjani, sekuyena ukuthi uyihandlisha kanjani. Ngoba phela vele, because at the end of the day we don't live for people, we live for us. Like akumele vele disrespect, but we have to speak our mind, like and say what we feel, because what we feel might change people as well. Because khona nomunye who's going through whatever that you are going through, but if you keep it inside uzofeel alone. And if you keep it real uzobona na ukuthi now. And life is very short. Any into that I think Tina as people we don't dwell ekutheni sicabanga kakhulu. Yabo life is short mfethu. Yabo life is short for you to be like unhappy mfethu, to be chasing things that you're not supposed to be chasing. Because quickly uzothi papa mosuna 50 mfethu yabo, and you can't do anything. You can't chase your dreams. You can't yabo, because manje we are still young manje yabo. We should do zonke lezi zinto that scares us mfethu yabo. We should chase our dreams mfethu ngayo yonke indlela that we can yabo, and we should face whatever that we're gonna face, because whenever you say ukuthi you have a dream, impilo vele mfethu will kick you yabo in the face yabo. That for sure that will happen. So enye into engayirecommenda kubantu like kwindle yakithi is to stick to your roots. Like stick to your roots. Awukubuze ugogo ukuthi yini edale ukuthi azafike kule minyaka kuyona, and ngeke azakufihlela, uzokutshela for real, uzokutshela ukuthi bona bebephuza luphi uhlobo leti before kuqhamuke la ama products amasha, ngisho ukuthi they are wrong. Yabo, so you have to stick lokho, ubuze ukudla, stick to your really indigenous food. Ngoba sisakwenzi lokho, ngoba ukutshala nje. Understand the copper. Mbuzo ugogo ukuthi uyifakeleni icopper. Uzokutshela ukuthi icopper yani. Copper is to keep you underground, like keep you grounded, because it's from the soil. Ukubone like kuma spectrum lawa ama spectrum lawa mawujolo ukucheck kakhulu lezi zinto lezi ze energy. Ngiyabona whereby ukuthi umoya like leaving your body njengoba usokulele ebusuku yabo. So if you have a copper in your body, that makes you ukuthi umzimba wakho ungashiyani nawo. That's why copper, it was used for weddings.
because umuntu wakho umegqoka iring like ama ring were used to be copper iring. I didn't know that. That's a reminder for her ukuthi anga isoli yakhe ingahlukani nawe because njengoba ese usoulmate wakho if isoli yakhe ihlukana nawe usebula ukuthi sengathatha noma nomuphi umjida la ngaphandle Yabe nenye soulmate. yabo sengaba nenye soulmate kwa wena like mawuhamba endleleni you get hungry because all the stores they got colors akwazi ukukhe akwazi ukuthatha isoli yakho ukuthi ulambe semthamba but iCopper can protect you ukuthi ungalambi the whole day iyakwazi ukuthi ithathe igcina isoli yakhe ikuwena isoli yakhe ingahambi nezinto oyibonayo ngamehla noma ngezinto oyithola emoyeni while uhamba yabo so like I believe ukuthi abantu they have to understand more things as indigenous than ukuthi sifocus kakhulu entweni lezi ngoba mfethu abantu bakudala bebenakuhlakana as much as sike thina nje basi generation amanye because thina vele uyasazi is arrogant mfethu sikhule ngo YouTube sakhula ngo Google because yonke into we think ukuthi we know it just because we can Google it yabo if ungakwazi ukuyigooglisha usuyitshela vele uyayazi vele yabo kodwa mama uzobheka mfethu ngeke abantu bakudala mfethu they were special mfethu yabo ayibona abantu ngampela abebazi because thina sikhule nezalukwazi thina mfethu ebezithi uma yibuka izulu ivuka ekseni kanje kade ingacheck ukuthi uyabona phambi kokusasa lizobe linetha la lizobe linomoya uthi thuke nawe ukuthi kanjani akutshela ukuthi yabo nje ubona inyoni ishonale ubona lezi zithi lento esingasakwazi inhlobo ukuyiread manje nabo khona khona babeyele esikoleni kwakuyinto ababeyi observer nje ngokuthi nje babuka nature mfethu ba connected nemvelo thina sihlukene kakhulu mfethu ne nature yabo sihlukene kakhulu njengamanje kwi nature bafasibuyeleni kwi nature namanje ngisasho know your routine because routine is connected with your roots and mfethu uma uzobheka nalento le esistrugglisha ngayo kakhulu njengamanje because njengamanje mfethu we struggling with i-anxiety ne-depression yabo izinto ngampela mfethu lezo uthola ukuthi mhlawumbe sidinga yona lento ukuthi ukwazi ukuzi overcome yabo because manje uyabona ukuqhekeka mfethu because yabo i-depression umzwangedwa ngasomthetho umuntu la ivela feel engazuthi akekho connected with anything yabo kodwa wonke umuntu uyafika to that stage kodwa abantu abaningi bayakwazi to take themselves out of that so wena uma uyithola mhlawumbe kuleso simo wena uye overcome kanjani lokho there is a inner child in myself nakuwe futhi nanginomba there is that inner child wawayibona ingane in stress futhi ayingeke phela ngana behlezi why ingane ingabi ne stress it's because you recognize the inner child yayo thina sesifocus kakhulu we adults we forgotten about inner child mawusuku ne stress your inner child is angry we are too serious about our problems we are too serious about things don't have to be serious about things because ezinye izinto like everything changes kwamina ungangibona nginje but kusazongibona kushintshile everything changing even ipark yangakini wow uyazi enye into but namhlanje enye into but ayikazi imove lapho isakhona so now you don't move to yourself you still in yourself but you change certain things yabo you change certain things and your routine as you understand your routine you have to wake up with a dandelion tea ekseni your dandelion tea can fresh up like the toxins in your body yabo and engage with nature go outside hamba ubuka amanzi they keep flowing and if you pay attention you won how come your life will not flowing visit the sea it is a flow visit ulwandle yabo and ulwandle it's take out yonke into engcola awusethe phakathi lapha la eThekwini nabantu abangafiki kuphela 6 months olwadle kuphela behlala khona behlala eThekwini kuze kufika abantu basegoli awu2 umuntu ohlala akalivisit ulwadle emva lokho umuzi umuntu wala esethi hey thina sinamali abantu basegoli banemali no ingoba the more you taking care of yourself it's the more you attracting things to come to you yabo so keeping it really it's one of a kind
Yeah, because now that's what I've learned ngesomthetho, because kwakhona when I was starting even kwayona nami journey nje entrepreneurship journey, one thing I realized mfethu ukuthi I'm always gonna be me, yabo. Ukuthi manje I'm gonna adopt izinto ezintsha, and every time I'm adopting something new, I become stronger, yabo. I can do many things, yabo. The more I read, the more capable I'm becoming, yabo. Ivele lento vele kanjalo ngesomthetho. Ngalesikhathi uzi-equipa ngento ethile, you are becoming better, yabo. As much as usafana, because even on my wall mfethu endlini I do have logo on my wall. Into engiyibukayo nje kuseni mangivuka, nothing is permanent except change. And iyakugqugquzela every day ukuthi okay, you must do something, because if uzophika nalowo situation eyenzakalile uzo ngoba it's our responsibility to motivate ourselves of it. Yabo, akekho umuntu ozosifezela amaphupho ethu, akekho futhi umuntu ozohlezi ngempela, yabo. Ngisho ungayilalela imotivation ekugcineni izothuma iphela, kuzomela uqhubeke wena. So mhlawumbe mangathiwa leso sikhathi osithathile ulalele yona imotivation bekuyisikhathi osithathile like doing your thing, ngabe ukude like. So yeah, going back to this music journey and stuff. Yes, profile nje ke manje ngicabanga ukuthi manje sike singene on the EP, yabo, on the latest EP that we keepile from isihloko nje mfethu ukuthi ithini, and then we do like ingoma one by one ukuthi I first track ithini, what was the inspiration who produced it. Okay. umamsamu ukhamba umamsamu ukhamba olukhethekile okukhamba lokuqala lokubikela izinyanya ukuthi you are about to do something, yabo. And ukhamba olukuyilo lokuqala ohlala futhi ukhamba lokugcina olukhishwayo for abantu mase uphelele umcimbi, yabo. So kusuke ukhamba futhi olukhethekile olungaphuzwa yinoma ubani, and umuntu osuke ephuzelo lokhamba eqhamuka kwenye indawo bake bathi uzophupha noma you will be something else, yabo. So umamsamu kuukhamba engithe angilinikeze isizwe sakithi sisizwe sakaMageba, sakaphunga noMageba. So uma unikeza abantu bakini ukukhamba akekho ngaphupha, because akekho outsider ekulaleleni umamsamu. That's why wonke ngubhale waIzulu from track 1 to, because like music okhona recorded mningi kakhulu, bekuyi EP but end up eyisine mezo10. It's an album. Sasele lots of songs aseceleni, maybe sengaloke ngipha abantu ngasingi while like now lo mqingo lo wawo ngoba ukhalile nomaphorisa ngeke ngazo nomaphorisa ekhalithi this is not an album era, uthi this is an EP and singles era. Angiyaphiki, angivumelani nalokho. Kodwa manje abantu bayakhipha left and right, because end of the day thina sihlukene. Kunabantu abenza umusic onomyalezo nama lyrics officer ukuthi abantu bawuzwe ngaloso sikhathi. Phela bona they aim for a radio, thina we aim for people, we aim to heal. Plus so if kumanje ngikhuluma ngomamsamu, I have to give you kheba lengoma, because vele bona they use two lyrics. iyodlala vele una ama radio play vele into yakhe, and as afford phela ngendlela efanayo. So manje ithini ke first track ke for first track amanzi. Yeah, ngikhuluma nje ngokuxolelana ngokuthi asingabambelana amagxuku, asithelelana amanzi, igcineni uthando lunye, singabandawonye. Like makhona la ngigcobe khona, azi ukuthi ngenze ukuthi ngigcobe ngephutha, kodwa ngenxa ukuthi mhlawumbe abaseceleni bayitshela ukuthi bakutshela ukuthi ngigcobe ngamabomu, then vele umuntu mekutshena into ubuka lelo side wena lelo tshelelo, ingakho uphuma la utshethi uzofica isigebengu esithile la eminyango. Ngisho ngathi ufica umuntu oyibhemelayo nje ogwayo oyirelaxela ozama ukuyikhulela down, wena emqondweni wakho uzobe usuwazi ukuthi isigebengu uzosuthi abhema nogwayi, yabo. So yeah, producer ubani producer ngo M2 FOA production khona eGoli, studio sa sister Shekhinah. Okay, second track
ngizocela ungayibali zonke. Ngicela ungayibali zonke nje ukuze sizoseva nesikhathi. Hayi ku podcast veda kusave wasikhathi. Podcast isikhathi yona into ekhona ke la Hayi podcast. usho kanjalo. Nalokuthi yabo ngathi ngilenzile uhlelo lazo zonke. Bagcineni gcine ukuthi khona ezinye bese ingenelela I track list yagcina I shifter isimisa ingoma ngendlela esiyimisa ngayo. Oh. Yeah, so when it's according to numbers ngayiname olethu ufana ukuthi mhlawumbe umuntu ozobe seyibuka isithi ayisahambiselani ngale ndlela leyo. Okay. Asho just vele nje si highlighted lezi singayi highlight. Singayi highlight nje ngoba ngizoba nani it's whereby I'm telling my fans ukuthi isibuyile mama season whereby I've been going for too long where I was trying to heal myself, trying to focus on myself, trying to like remind me ukuthi ngingubani yini purpose yami yabo, because after mama I took like 4 years after COVID, because I dropped it 2019 then COVID came ngawo lo 2019 ingayi perform isho uyiperform uyabona nje yabo, so ama track which is but I have to ukuthi ngirewrite ngirewrite amanye nezinto like abantu ababe go through zona during na COVID and stuff. Nami I have to focus on nature because the time kwangekho magigi lapho utestwa ngempela lapha like nokuthi bowungenayo ngisho ukuthi kuyobuyelwa nini and makubuyelwa kuyoba njani. So I have to shift kakhulu even na music to work with other creatives. Like there's a guy that I was working with, like doing photo shoots and other stuff. So whereby I really like trying to switch from this being just a musician to be in the creative space. The time it was healing for me. Then uhlala endlini and think ukuthi ngabe ngisendaweni ukuthi ngabe ngisendaweni ukuthi yabo. So it's where I really had a time ngoba phela ngoba yona iCovid phela anamanje siqamba ma hayi COVID kodwa ke into engayibonga ngayo because yonke into fethi ine positive side yabo. Mangaphuma manje abantu ba conscious ba they real umuntu useyamazi omunye umuntu, but that time like kwakuphithizela abo manje even nama artists ingoma idropayo manje even more if you can go and recap to album kaNesty, album kaCasper ephumile, like even overseas artists those were doing music back then bonke babhalile manje umuntu uyabhala manje ipeni liphezulu and what I see ukuthi ngathi benza exactly lento engenza mina. Umculo wangubhali ke mfethu umculo makufika into leyo nto esuke ifikile ngisuke ngithunyelwe ngithunyiwe ukuthi ngiyideliver. So mangubhala ngiye ngithi which means sengifuna ukucubungula izinto, kanti umuntu osuke ecubungula izinto ugcina efuna uku-edda into ezosounda kahle kubantu engase silona iqiniso, kanti umuntu okhuluma into efikile uyisa straight kumuntu. Ngaphela umusic vele mele benjalo. I think that's why fethi ithandela no Sjava kanga, because uyabona indlela ethandwa ngayo Sjava fethi ukuthi lo no MT bathandelwa nje the originality. Yabo kuyaziwa ukuthi they're not gonna fake it. Abacungula. Yabo they're not gonna fake it. Njengabanye abafakayo fethu umuntu uyamlalela muzi ukuthi ayingisho nalomuntu ombhalelile mhlawumbe usibhalele lo mlungu waphesheya. Yabo ungazazi inkinga zethu ingoma like mawuthi ulalela ialbum love song yonke and uzuyibuza ukuthi why lo muntu bengavedane ayiyeke indaba yepeni ahamba athatha intombi yakhe ahamba uyixoxela zonke lezi indaba lezi ivedane iqedwe nje indaba abuke sezoba kwialbum mode ukuthi ke sengizokhuluma ngezinto engiyibonayo ezenzakalayo nabantu abafacene nazo nami ngifacene nazo and try to, because what we are sent to do here emhlabeni is to leave the legacy and senzela ukuthi nabazoza ngemuva why singenza music way speaking about business ukuthi namhlanje ngivukile ngenza ibusiness, namhlanje ngivukile ngaconnecta nobani ukuze
kuzokwenzeka ukuthi nani ingane zami ayikhula ngifuna ukuthi ilambe ngoba kuyomele sikhulume noSibanibani uye senza business proposal nani uyena wazi yabo why siyapikelana manje music yabo ubheke phela ngisho amapiano agcile kakhulu la ngasothandweni na heartbreak yabo because izinto vele leyo esaziyo vele izohamba yabo uma wacula ngothando wacula ngeheartbreak wacula ngemali sizo relate vele sonke sabantu mfethu yabo kodwa it's not ukuthi ngempela leyo mhlambe into okumele ukuthi kuyona yonke ialbum mfethu ukugcwale zona lezo zinto kufanele ukuthi uphinde usifundise mfethu nangempilo ngoba phela ku music siyalapheka mfethu uma silalela music yabo even yabo mina mfethu kuphuma even ngisho ingoma kaSjava lethi Linda yabo I feel like engathi liya ngoma yafika yabo yafika exactly mfethu ngalesikhathi kumele ifike ngaso because nami ngase ngibheka izinto eziningi ngithi mhlawumbe mangenzeka into ethile mhlawumbe isemisamo mhlawumbe ubani yabo ngokulalela nje just one song mfethu avele nje kwaqhiye ezinye izinto eziningi kakhulu kwasekhanda manje uthi yazi ngisho ukuthi umuntu akathi ukulinda ukufaka effort kancane yabo umusic mfethu kumele ube njalo mfethu umusic kanti futhi enye into umusic we come if you can like check most yabantu abacula ngokufa they could die even show Tupac phela uTupac kayena uTupac impilo yakhe uyizwa from music wakhe ukuthi ayizophela kanje umusic uyikhama angeke ngicule ngebhamu namhlanje basungadubuleki later on umusic uyikhama angeke ngikhulume ngokuhila elento ukuthi ingahileki yabo angeke ngikhulume ngama heartbreak bese ungizwa ngithiwa ngishadile wonke ama artists kumanje we R&B owecula ngeheartbreak hana bafazi ayivele that's true angavela vele kahle kahle ama words ayadala vele so music it's a very deep thing and it's a spiritual thing whatever that you are speaking about ku music wakho it's something that will bounce back kuwena and the sad thing about it ukubona mawushaya ibhola odongeni ufika utshaye uEmile ukuthi ushaya kephi but maselibuya al-aim kuwena ukuthi izokushaya kephi lingaqhimuza ngisho ikhala ugcina uyithula usuphuma mangozimi yabo so no music kanjalo you speak about things and mase ibuya lezo zinto reflector zibuya kabuhlungu kuwena so that's why we have to make sure ukuthi amagama uyawakhetha in such a way the thing that you are speaking about on your music university yalalela in the university the way edom ngayo ayikwazi ukuchoose between umuntu odlalayo ayikwazi ukuchoose between umuntu owenzela imali ayikwazi ukuchoose between umuntu nje who's just doing just for ngisho consciousness yethu mfethu consciousness yethu nje kahle nayo ayikwazi nanokukhetha umcabango nje ofika ekhanda into oyicabanga kakhulu ingakho kuthiwa don't think about something if ungafuni lokho yenzeka kuwena yabo at least icabanga the opposite lokho ufuna kwenzeke kuwena yabo mina ke vele I'm a big believer mfethu mina a positive mindset yabo even kwakhona mina where I am right now I feel like I drove myself here yabo because I used to think about this a lot yabo I used to obsess mfethu day and night ayikho into that I wanted to think about because bengazi ukuthi okay makuthiwa vele yonke into isuka from amagama basiba ireality kushuthi nanoma yini siya prophetha ngesomthetho in our lives yabo njengamanje even when I come up with something even when I make a speech yabo because at that time I was making a speech yabo doing a public speaking and this izinto that I was speaking about they were affecting me more than abantu ababengilalela why because umuntu osuke ekulalele angakulalela kodwa akusho ukuthi uyakuzwa because kenzeka uthola ukuthi umuntu okulalele engqondweni yakhe kuyidlalela enye into nje wena uyakubuka uyakuzwa uyakuzwa because vele kuyangena kodwa kuyidlalela enye into but wena because wena lethama ukhuluma uyazizwa wena and lethama ukhuluma wena kwi-imagination yakho kusuke kurana leyo nto leyo even noma ususendlini ungasafuni ukuyicabanga leyo nto leyo but ingqondo is still thinking about the thing still because ngempela nje yabona nje kuyokona lokho ngempela mfethu yabo kakhulu and enye into uthola ukuthi mhlawumbe itshethu uyayizwa manje kanti uzwa nje amagama mhlawumbe uzoyizwa emva ka5 years siyabona le yayichaza wayethi lo muntu ukhetho magama lubalekile and ukhetho magama
ilona omkhulu nokhulu abebephila ngalo because in such a way bebe conscious about izinto abayishoyo somewhere somehow bebekwazi nokuthi ba replace igama lento ngelinye igama just the way ukuthi abafuna ukuthi babize lelo gama because bayazi ukuthi lelo gama lelo lizoba against bona after belishilo lelo gama lelo yabo that's why uma ubuka kahle hle isiZulu si poetic isiZulu kakhulu si poetic isiZulu in such a way mangathiwa si focus akusona kakhulu even ithi teenage pregnant inga avoideka like or gender based violence manga avoideka if you can go back kwisiZulu lesimpela esdeep ngoba mawuthi uyabheka the way kade kukhuliswa ngayo ingane makuthiwa ungachami lapha ngoba umchamo wakho umekwaphuzwa inkalankala uzophinduka intombazana mawuthi ukhulunywa ngane umfana the way behlonipha ngayo amanzi bebengeke baze bakutshene because thina ezingane ina child yami ithi ngifuna ukuyiprove into manje ngizokutshena ukuthi ungachami la ngoba uma ungachama azongcola amanzi ngeke uzuyizwe lonto le uzowachamela lo manzi ufuna ukubona ukuthi azongcolani noma futhi for a purpose uthi ufuna umgcwalisela yabo but the way kade be poetic ngayo bebekwazi ukuthi izinto bayikhatha ama corners yabo so manje ingane thina siyitshela one and same thing lokho hayibo in uzoyithethisa ingane moyithethisa ifuna ukuyenza kankani lonto le so kufana ukuthi the way akade besitshela ngalo mawubuza ukuthi manje ma uyilanda nini enye ingane ebhanoyini like those things bezenzela ukuthi nathi fisu sibe nale yanto leya yo belivela ekuthenini sicubungelele thina izinto because into uma uyibona namhlanje uyibona exactly ngakusasa una interest yayo ayiplazike vele phela lolu phela interest iqhamuka from not understanding some parts yabo ngalesikhathi uzama uku understand the reason kumanje sikholelwa sine interest yokufuna ukwazi ukuthi kahle yini ithongo yini idlozi yini uNkulunkulu yini because asazi kodwa makathiwa sathi sifika nje emhlabeni kwathiwa nangu uNkulunkulu wambona ngaba sina interest ngaba uNkulunkulu abantu futhi ngaba sebambulala nje umbulala ukuthi buya la silohlupheka ukhona kodwa manje sine faith because yonke lento le we see lokhuna nge-imagination yabo i-imagination ine power phela imagination is everything because yonke into esiyibona la it comes from imagination that's what makes the world ngosomthetho imagination that's why you must always like imagine but that's the most important thing kahle ongayenza and mawuzobheka wonke lama structures akhona ekuthiwa sizabantu azama ngesomthetho ukuvala leyo gap yabo imagination yabo azama ukwenza leyo nto leyo ukuthi abantu bakwazi ukimagine mfethu izinto because you must imagine mfethu yabo that's why you must even imagine impilo yakho mfethu you must be able to identify ukuthi wena in 5 years ufuna ukuzibona ukuphi yabona in 10 years ufuna ukuzibona ukuphi because vele that's where you gonna find yourself as much as wena ungayitshela ukuthi wena hayi it doesn't matter because kusasekude kodwa that's where you gonna find yourself and uma ungenayo iplan uzozithola mfethu impilo sokuyiyona ekwenzela ama plan yabo and uma ukuthi impilo ayisekho ke ezandleni zakho you will never succeed kahle kahle kuyona yonke into yabo uma isingaseke ezandleni zakho that's for sure ngoba phela ngisafuna siqhubeke nakho vele ukuthi sithi kuyi profiling ngoba mhlawumbe iphenye that we can speak about idedela dedela it's like kuyona ngikhuluma ngenhliziyo yami yabo ngoba yonke into egcineni ikuyona so kule ango mali ya there was someone there was someone so ngincenga yona ukuthi ayidedele ngoba egcineni ukholder ukuba i-memory card ma iseyigcwele you have to delete ukuze uzokwazi ukuthi uvulele ispace for ezinye izinto because maybe lezi zinto oyiseyiphumile vele bese zine virus they don't belong kulo memory card yabo so ngincenga yona inhliziyo lapha ukuthi kayidedele
ayidedele nje Oh khona iproducer ubani producer nguye uM Squared ozonke nje producer umuntu oyedwa vele iproducer nguye uM Squared then amaster show yena futhi amaster show yena they was producers Slikour and the Master A Flat. Okay. Master A Flat is a award multiple award winning producer. He's a producer he's a former producer for AKA. He produced Wealth Is Yours. About his first songs like the most yeah. He was touching as well, like co-producing it, the EP. Okay, another one. The another one. Hey, Umkhumbane. Umkhumbane. Abathi ngifuna uyocaca Umkhumbane. Angifuna uyocaca Umkhumbane. Ngifuna uyocaca Umkhumbane. Hey, Basilakuthanda ipenanyawo. Dala ngqongqo zavula umnyango. Ngafa. Sibabe lapha. Umkhumbane wethu Umkhumbane indawo ngasekhaya Umkhumbane la ngikhulele khona. Manje Umkhumbane sithiwa amabhene enyawo nakhona. Yeah, amabhene enyawo. Oh, ngoba mina wazi amabhene enyawo. Phuze chemist nje. Ngaphesheya sekhaya mangiswingela nje akubuka nje dududu la. Ngoba mina amabhene enyawo into mhlawumbe ithina phela ulaleke komzimkhulu mfethu koxopho. South Coast nje amabhene enyawo. Namabhene enyawo sengiyabona. South Coast nje amabhene enyawo wonke laba. So Umkhumbane lapha khuluma nje ubusoka nje ngicupha ubusoka ukuthi intombi ayigoduke bandla iyovusa ikhaya yabo yeah igcagcele insizwa mfethu ayigcagcele insizwa avuka amakhaya omkhulu avuka amakhaya obaba ngoba kule generation yethu ekugcineni ayitshele generation yethu mfethu ngazi ukuthi sizoba ile generation ezogcina nezingane ezu3 nezingane ezu4 nezingane ezu2 yabo uma ubheka nje ngendlela icoveke ngayo mfethu and akekho futhi ofuna ukuthatha responsibility thina ngathi kumnandi uma kuwrongo omunye umuntu yabo okubheka ukuthi ngisho ngama relationship ethu sishiya umuntu omunye lomunye uthi ube wrong nalomunye uthi ube wrong thothi wena uphume ku relationship buchithile uyohlangana nomunye nawe uphuma ku relationship yakho bechithile uyabona nje kusazochithwa vele nalapha yikho nanokuthi vele ngathini isibanjwa kwezudlayo so obviously nje nawe nje ubuzobuyibambe ekuchitheni kuzophinde kwenzeke one the same thing because ilapho vele ilapho la kukhona thina ngazothi iya justify ukwenza into errong ukuthi omunye umuntu uyayenza okubheka ukuthi nama ngisho indlela esisho ngayo sina ukhona umuntu osengakulimaza manje akulimaze ethi hayi befuna ukungilimaza kuqala yabo akasasho ukuthi ukulimaza umuntu ku wrong noma ku right lokho akusabaleka ngokuthi naye lona ukwenzile sekuthiwa hayi nama ka Jess hayi kanti akusiyona into right kona kunjalo and like uthola ukuthi awucheat but abangani bomuntu wakho bathini bona bathi hey awucheating ngani mhlawumbe nawe uyacheat hey obvious njengoba kade ngisho ukuthi ngendlela ingqondo eyisilima ngayo nangendlela iuniverse eyisilima ngayo yonke into oyibonayo into oyimaginile noma into oyizwile wasuye imagine nawe obvious kuzofica kumina uzobona uzobuka iside eli wrong lezinto oyitshethi ngiyazenza bese ziyamatcha nalento esengqondweni yakho kanti angizenzi kanti makuthiwa wena ubuka iside eli right ubuzobona izinto eziningi ngabe right ezokwazi ezokwenza ukuthi uqhubeke wenze njani senze izinto eziright now yabo so mawuzwa kuthiwa ngiyacheat nawe usuzoqala vele anivele basebenzela phethu uqome lo akushelayo vele lo abazwana naye so ikhona ke la ifike yonakale khona so like ya kumkhomazi ngiyayinxusa nje intokazi ukuthi cha ayicacele ngakithi akube mnandi then bese ngizoba qoma eqoma
ngathini kade ngiyenze ya poetic because ukuqoma lokhu engicelayo lapha ngicela kwimpumelelo ukuthi kayiqome sekunesikhathi ngishisa umbango ngiyishela ngoba ukushisa umbango ukushela kahle hle sekunesikhathi ngishisa umbango ngiyishela like ayiqome ke manje sekuyisikhathi sokuthi iqome even ontanga yami bamisa amaduku abanye bagcagcela ukuthi baphumelele yabo like nami I know deep inside ukuthi ngiphumelele ngeyifiso sekuthi konke nemali phela ivele because phela sikufuna konke egcineni iyona ndlela yokuthi sakhe ngani because njoba izinto ishifta to another currency so we have to have all ya ngaphela na i-materialistic world namfethu masikhuluma iqiniso especially as ama creatives siyayidinga nayo mfethu yabo uyayidinga ukuthi ube fulfilled spiritually uyakudinga futhi ukuthi ube fulfilled financially yabo ukuze nabanye abantu like wanna do what you doing yabo nabo babe motivated nabazi ukuthi ayi kushuthi because manje mangingaphumeleli umuntu mfethu owenza leyo nto ubani naye uzofuna ukuyokwenza leyo yabo kanti we need more creatives first than anything so yeah kwiqoma ngikhuluma ngazo impela mfethu into enjenganalezo nanokuthi mhlawumbe ukueda nje kukho kuleli point leli impela olubalulayo enye into ebaluleke kakhulu as ama creatives sesicijekile we know exactly ukuthi manje makuqhamuka imillion what to do with imillion yabo so sesicela lokho ukuthi alifiki imillion ukuze ngizokwazi ukuthi ngingenza ama job opportunities for abantu because obvious malifika imillion manje I will have my one man show I've been performing performer abo 10 minutes and end up ngicine ngayiperforma ngisho favorite song yabantu but manje mele ngibe ne one man show kwi one man show I will be able ukuthi ngine staff sengenze i-job creation lapho ngine staff engisiqashile ngine security engiqashile ngine catering engiqashile ngine stage design engisiqashile ngine podcast engizokwazi ukuyinikeza idrink na ukuthi i-review kahle ilokhunjani umsebenzi nanokuthi inhloso ngqikithi yale one man show imayelana nani so we all eating we all developing we all going back to wenze njani ukuyolobola nokwendelwa nani so ngathini ingoma zonke enye ichathazela enye ichathazela enye yabo to make sure ukuthi lo lwakhamba lo lya olumamsamo lunginikeza exactly lento lento oyidingayo because you can drink ibhodlela elingaka lamanzi but ngoba lowo manzi mhlawumbe awekho alkaline kungapheli ukoma qhamuka umuntu neshot engaka athi qiqiqi kanye abe sorted so sometimes you don't have to do a lot of things just need to have a right thing hayi mfethu ngiyakuzwa yeah so emva lokho bese kuba ilapho khona ngikhuluma ngomuntu ohambile uyozama yabo uyozama ukuhlanganisa and lo sele ngemuva uyambeka emthandazweni yakhe ukuthi ufisela ukuthi zonke izinto engathi zingahamba kahle yabo even though ezizwa ekodola ngoba alisekho ubambo lwakhe kodwa uyazi ukuthi uhambele i-good purpose mayibuya uzobuya kube right yabo so ilapho khona ikhuluma ngiyayithanda mfethu ne-variety indlela ingoma zakho istructure ngakho ziyabona nje from lezi sesidiscussile ngiyabona ukuthi uthinta izinto eziningi vele yabo lento vele efunakalayo ngosomthetho ukuthi uthinta izinto eziningi ngempela mfethu ukuze phela abantu because abantu mfethu baba inspired ngisho indlela abakufollowishelayo nabantu they follow you for into that you give them yabo iyona into eyenza ukuthi bagcine sekuthiwa kunama die hard fans yabo sekuthiwa lo muntu lona ngempela ubani la ekhona ukhona because umuntu uyakwazi na ukuthi abe practical abona ukuthi since ngaqala ukulalela lokho
sekunezinto ezinjeni ezashintsha empilweni yami yabona Yeah. lento uthi asiyitholi kuma artist amaningi ama because ama artist amanye asethanda into ezitrendayo and into etrendayo ke emva ka 3 months isuyingasekho yaphela itrend na iyawa Siphelile le. yabo so ingaduma nje leso sikhashana leso very trend isaphezulu then emva kwalokhiwe Bese kuba khona ke enye engikhuluma kakhulu kuyona ngendaba yokuthi ngangikuthanda ngisakubukela kude kodwa wathi mawufika eduze ngase ngiyawubona umehluko kodwa angeke ngize ngibagxeke bonke labo odlule kubo because nami nginezolo lami nami yabo so and kuyona futhi le same song mase ngiyophetha lapha ya ngiyakubalula ukuthi empilweni kahle kahle kumele impilo iqhubeke kumele impilo iqhubeke kodwa into engimele yenzeke ukuthi ubonga bakini yabo because benza sure ukuthi bayakuzivikela kubantu abanezinhloso zabo so enye into uzoyibona iyinhle lapha kude uyifisa ukuthi ize kuwena and you feel like I haven't made it yet because into ukuthi angakayitholi kanti leyo nto le iyona into esizo destroyer yonke lento bi reality kuwena you end up giving away your reality for a flesh thing that won't even last ngaphela kuhlezi ku green vele ngale ngaphesheya yabo kuhlezi only to find ukuthi mina khona into engihlezi ngimi ngayo la kukuhlaza khona kuneyinyoka la kukuhlaza khona kuneyinyoka inyoka elayihle likhona so mawufika ke la ku green khona uyitshela ukuthi everything's going to be all right kana it's where you get bites la usungena khona engozini so ke manje ke mfethu nje uma ubheka mfethu how do you think you can grow mfethu I Durban music industry because I feel like mfethu eThekwini we are still very behind mfethu nje intweni eziningi yabo si behind ngale ndlela mfethu and sikumele catch up with Joburg yabo ukuthi even wena uma ukuthi mhlawumbe ufuna ukugcina ukhipha izinto ezithilona yabo sekumele uye eGoli so manje uma ubheka how can we bridge the gap mfethu into engayibonga kakhulu nje ngabonga wona umsebenzi ngabonga wona umsebenzi bafethu eniwenzayo wama podcast yabo lo msebenzi eniwenzayo umuhle kakhulu because most izinto ezi commercial ezinye zazo azikho real ithwele ila sikwazi ukuthi sibe real like sibe yithini yabo so and abantu bafuna bayathanda into real it's just that ukuthi into engekho real bayafidwa yona and nawe so into ozoyizwa ekseni kuze kuyophela intambama nakwena igcina ingena leyo nto leyo ugcina usoyibelieve yabo ugcina usoyibelieve ukuthi I real and at the end of the day iyakukhubaza futhi because like mawuvuka ekseni uyazi wena ukuthi ukephi kufanele uye khona so what I can say into nje ebalekile nesemqoka is to do wona lama one man show spiritual whereby abantu bezothi bekwishow bafike ba benefit izinto eziningi kwishow abafike bethole ukudla first thing real food ukuthi what is real food kusizaphi kusiza ngani yabo i-event ayibe beneficial for izinto eziningi not ukuthi always ibe about alcohol and ngoba thina phela thina iyona into ephushwa la eThekwini uyazi la eThekwini ukuthi vele kuphushwa leyo nto vele makushawe nje isicathulo bagwenya abantu benza izinto lezi eThekwini like akuthiwe thasi kubalansiswe kungabe sekuba cause yonke into fanele ibe kwibalance kube khona okuningi okuhle kube khona okunye ke yabo engeke ngize ngisho sakukho kuhle okuzobalansisa lokho okuhle so ingabe
isiya cause izosinka vele iship. Ayi ngoba ngaba sisele mfethu sisele kakhulu la eThekwini yabona indlela mfethu okuyiyona sinama creatives amaningi mfethu abantu abatalented ngalendlela kodwa uthola ukuthi manje kufanele ukuthi baze baye kwezinye indawo ukuze babe successful kanti phela into esifunayo thina is to have that spirit kwakhona la eThekwini yabo uma singaba nawo lo hustling spirit uthi noma uhlala kini kodwa uhustling ngazuthi awuhlali kini yabo because thina lokho kusakhona lokuthi vele I'm home yabo athi umuntu mfethu esikhundeni sokuthi ngampela uphanta monde nje ngoba phela egoli umuntu mawufika egoli nje ngeke ugoli urelax akhona ngakini yabo manje lana mfethu la eThekwini leyo nto iyashoda mfethu and uma uzobheka sinabantu abaningi sekumele ukuthi baya recognize but because we haven't built industry i-recognition ayikho ya kona enye into ebalekile mfethu ukuhlangana nokubambisana yabo la eThekwini into ebuyishiya kakhulu asifuni ukuhlangana yabo and noma ikhona leyo ego umuntu anayo ukuthi ngiyazazi ngiyinswimpu okay it's fine hlangana phela nalabo abanye because at the end of the day ngisho uya kuma supermarket yabo ngeke ngize ngwabala amagama awo mawufika esupermarket kunenqwaba ama brand ahlukahlukene angesiyona umuntu oyedwa ama creatives amaningi ahlukahlukene but they form a particular place whereby umuntu ezothi mesuka afika kwazi ukuthi athole different products because at the end of the day zikhombo lezi zinto lezi ngeke uhambe uyothenga isinkwa ngale uyothenga upoloni ngale uyothenga irama ngale so those creatives they decided ukuthi babe nendawo eyodwa because lama products abo ekugcine nathi ingana link so nalana mawi poetry wenza inkondlo hlanganisa nabantu abaculayo because mawumuntu o-rapayo hlangana nabantu abaculayo hlangana nabantu abenza inkondlo because na i-rap is from rhythm and poets so it's one and the same thing akuhlangana kwenziwe into eyi-one ukuze sizokwazi ukuthi siye phambili nabantu abafikile abazo-enjoya baphume lapha be-satisfied ukuthi sizwe yonke into besifuna ukuyizwa. Ngoba thina iyashaya pride la eThekwini. Mina iyona bengeke ngisho ngithi nayo ngazuthi nayo inindima yayo mfethu ukuthi sibuyisele emuva because uma uzobheka eThekwini mfethu there is no reason we don't have a multi-million rand industry yabo when it comes to music. Uma uzobheka nje asithathe nje even ngisho nabantu abaseThekwini people who make Joburg. Mostly mfethu 90% wabantu abatrendayo noma abahlezi bephambili. It's KZN yabona. Yabona ngisho ubabuka nje buka babona nosijava basegoli KZN buka onkabi records KZN labantu bonke kunalokho ispirit ishintsha uma sebefika on that side yabo siqale manje spirit sibe different than kade sikhona la and thina we don't have an industry ngalokho yabo ama artistic staff because phela if we build the industry fethu we are making sure ukuthi lento esiyakhayo iyakapaka kuona wonke umuntu ama artists ethu impilo zawo siyibone ishintsha yabo umuntu simbone mfethu naye ekwazi ukuthi akhele abazali noma yini afuna ukuyakha naye futhi aphile lempilo afuna ukuyiphila from just nje music kuphela because awukwazi ukuthi ungangithetha music udinga ukuthi uzu cross iboard uma uko crosser wathi Jozi sushintshile njalo sadeli nje yabo akwazi kushintsha mindset kushintsha indlela esenza ngayo thina kumele si understand ukuthi we are the industry ngesomthetho yabo industry thina yabo abantu abaseJozi mfethu uma babheka ngisho bangasuka eJozi baye Northwest izofika ivibe between sisa Northwest because manje bafike ba-understand lento yokuthi bayiyona industry ukuthi ubani mayipostile kubaluleke kangakanani ukuthi angimsupport ubani mayicontayenzile kubaluleke kangakanani ukuthi angimsupport bayasupportana music bayawushare umuntu ushare namanye ama-fans akekho ocabanga ukuthi shoot mina bangishare umsebenzi ka-ayas ama-fans amazobaleka uyabo kayenzeki leyo nalokho into ezowenzeka kunabantu angathini abazobona iselfless yakho ukuthi empeleni silandela umuntu ngempela yazi uselfless lo muntu so I believe like enye into ebaluleke kakhulu ngiyafisa ukuthi nama podcast abavakashela abantu whereby mhlambe hosting maybe event Umkhumbane ifika i-podcast beke nje nabo abantu balapha emphakathini nje
bayibone nje babe la eduze kwabo nje and then even nami I know abantu who knows ijeni because mina ngumuntu wasemgaqweni ke mina online ngihlezi nje ngisemgaqweni ngihamba nje emgaqweni and people like they really relate even na kwimpilo nje engiyiphilayo yabo. So there's those people that I know ukuthi kwakhona mangathiwa ngihleli la nayi podcast ikhona ngithi mina cha sibani awuzofakaza la uzokwazi ukufika afakaze akhulume nje on my behalf ngingekho ungamtshela ngalutho akhulume nje ngo ayas then abeseqeketha ke nangezinto ezenzekalayo la around ukuthi wenze ukuthi nokuthi and usibani ngiyafisa ukuthi abantu abathize babukele kuye kuningi abazokuzuza kwamina mhlawumbe sema ukuthi umuntu omdala sengasho ukuthi sengiyiphilile impilo kodwa isasa ngiyalibona kusibani hayi ngeke futhi kuyazwakala ngiyasithemba ukuthi vele njengoba sikhuluma la we are speaking things to existence because phela fanele abantu mabelalela kube khona lokho yabo because vele we are driving the movement yabo kwakhona ukuthi izinto we are already discussing them sikhomba khona vele ukuthi isikhathi sazo sesifike ngesomthetho yabo so ke manje ke wena ke mfethu as an artist mfethu nje in the 21st century ngisho njalo nje lesikhathi siphila kusona yini ngathi mfethu South African dream mfethu yabo. I like to ask abantu lo mbuzo mfethu because I feel like I definiwe mfethu South African dream yabo. We are just doing what we think ukuthi it's best. So manje wena uma ubheka nje in this time ungathi yini South African dream even nje for umuntu mfethu ungathiwa nawo usakhulu sasemncane ukuthi uma iba namaphupho aligna kanjani? First thing mfethu i ownership. You have to own your things. We have to own land first because if you own land you are able to do a lot of things about it. Not just in your ukuthi bafethu siphelele lokushini. You have to own land, like I'm talking about land. Real land. Land lesemakhaya phela. Land yasemakhaya. Ma ikhona uyishiro omkhulu wakho ngicela uyithathe serious. Ungayidayisa ngoba bayidayisa phela manje. Ungayidayisa ngoba na ukuthi umbali uzongishiya lapha lokushini. Ngaba dana ushiya umbali. Because kwiland mfethu kuzokhula kuzokhula inkomo kwiland kuzokhula ukudla kwiland kuzokhula izingane zakho weba izongahlupheki makumele ziyodlala ukuthi ingane usuyihebeza ziyodlala estradini because ingane uma uyikhipha grounded we keep around my computer like whole day the thing damage ingqondo yengane yabo ingane have to go outside idlale yabo. So you learn the ownership and they own your things. That's why even abanye abezizwe they owning everything even nanamhlanje. Because zethu sebe ona ngisho umhlaba ona ngisho zethu. Umhlaba wethu onwa ibona. Yabo. Because bona yonke into ababenzayo bayidlulisela enganeni zabo. And into ongayi-own ngekwazi ukuyidlulisela komunye umuntu. That's why kwamanje mawuqashiwe ukusebenzela inkampani ethize isitolo noma whatever wherever la usebenza khona mase kuphelile isikhathi sakho bazofuna omunye umuntu onama qualifications alo umsebenzi what would happen kwingane zakho they have to start afresh kanti makuthiwa bekuyisitolo sakhe esithize osiphushayo leso ingane yakhe izoqhubeka kusona so nathi ke asifunde kakhulu ukuthi asiyithathe serious izinto zasemakithi yabo umkhulu ubaba wakho menenkomo awuyithathe serious inkomo usondelane nazo inkomo mayene ngada usondelane nengadi while uyenza izinto zakhe eceleni ngwalo wenza umusic wakhe eceleni wayenze art yakhe eceleni iart yakhe izo inspire izinto lezi it's where you'll be able to even to write yabo even on my on my first lines like sakhuluma nje I was talking about a routine of consuming a simos with ama minerals and ama simos atholakala olwandle yabo we have to own ulwandle sikulona sazalelwa la because linezinto eziningi. So we have to own land. Like we have to own cows. Inkomo ikhiphela izinto ezingaka. Khiphela ubisi, khiphela cheese, khiphela a lot of khiphela isikhumba, ileda lengigqokile. It's from inkomo. So it's to keep ilegacy yale yonkomo kwayo kona lokho. Kunendoku engijolo ukuyiphatha enelwane iBig 5. Then ukoni land futhi kusho ukuthi lesasihlahla lesasisaphila. Njoba ngihamba naso lesisihlahla saphila ilegacy yaso. Isa on
and kulesa sihlahla ngirecognize ngirecognize nature ngirecognize ephila kwiland so we have to ownership yeah vele this is a new revolution manje ungangitsheni ukuthi une ownership usa on BM because izoguga and kuzo introduce enye lokhunjana enye model uzobe usafana no Mabura sebene new level lokhunjana wena usana le ndaba obvious uMabura uzoyithatha ngisho na music we must own our music singadliwa ama label mfethu ubona ama artist edliwa ama label kanjena nje because they don't uthi uyathola artist mfethu alina ngisho 10% ubungoma yalo cabanga so ingakho ngithi mawubuka mhlambe nje kulabo abanye bezizwe angavuma yini ukuthi manje kube ne record label on music wakhe ngoba yini iownership uyifundiswe esamncane esalandela umzalo wakhe ukuthi hey uzuzoba indoda mele ube nokuthi mele own uzuzoba indoda and nathi besisona leso sizwe ngasomthetho mawuzobheka thina sikhule nathi emakhaya mfethu izinto beziowunwa yabo ubuthi emakhaya uthi mhlawumbe kwaqeda ngisho isikole usunembuzo soyiphiwe yabo bekuthiwa ukususelwa ukususela ugogo akususele inkukhu emva lokho bese kutshena ukuthi kule nkukhu uzoba nechwane elilodwa kule nkukhu le nkukhu mhlawumbe inamachwana awu9 kodwa le nkukhu wathi iqala ifika wathi eyakho yazi why ingoba ubefuna ispirit sakho usifake kule nkukhu so le nhlanhla oyibonayo kule nkukhu akusona ispirit sikagogo ispirit sakho utesta wena ukuthi wena uzokwazi ukumanifest izinto then mase izala ke le nkukhu seyinawo amachwana uzothola ichwane elilodwa wena usane inkukhu eyodwa zonke le nkukhu ubuyela kugogo so benza lento yabo mfethu emakhaya benza and bekuyinto emnandi even nenkomo uhamba uyolusela omunye ubaba umlusela bese kunikeza izithola aholele ngale ubuka lokhu ubhekana nenzuzo kakhulu yabo kodwa for the sake ukuthi usu-ona lalo ke lezithola uzoqhubeka uyilusa inkomo zakhe and uzobe ungasafuni imali ke manje usojabulela ukuthi unethola yabo so ownership hayi ngeke mfethu kuyazwakala and abantu ngaphela we must own our things mfethu kuyona yonke into so manje ama event mfethu are there any events mfethu that are happening mhlambe abantu that they should look out for njengamanje yeah I'm performing eNanda tomorrow on Saturday then I'm also performing eXhopo okay ngesonto uyahamba ngaphela yeah we back and this time kuzofika kakhulu ispirit isiphezulu I'm owning my soul now because that's cool like while nje singakaphumi kule ownership also own your soul because if your soul it's controlled by someone else you're gonna have a problem ekugcineni uzovuka ekseni nawe with a program ukuthi kumele uvuke ngento ukuthi no ubani washo lokho ungavuka ngenye into wenze noma yini whatever on your soul mawuthi namhlanje u decide ukuthi awufuna ukuthi uyivule i-podcast namhlanje uyivule because you know you must own your soul own your soul uyivule ngakusasa futhi and putting over time mhlawumbe uthi nizosebenza usuku lonke namhlanje and that's what you do that's what you do yabo that's why like mawungabheka enye inkolo nje like to be specific ama Muslim anqena ukuvala ngo mhlawumbe ngoba anqena ukuvala anqena ukuthi avale ngo12 to 2 kulwesihlanu kuphela inyanga and when uphila like hey labantu uthi imali ingaka but obuka ukuthi bazothi bevula bangana abantu abazobe belindile somewhere but bona cause beyisatisfyile isoli yabo abasajahanga mfethu ngaleyo ndlela abajahe lutho isikhathi sikhona mfethu isikhathi khona ngoba so manje abantu mfethu like wana follow you mfethu bangakufollowisha kuphi nendawo ngicela nje mhlawumbe sibaphe ama social handles mfethu YouTube channel Spotify even nane number mfethu uma ukuthi they wanna book you yabo ukuze bakwazi ukukuthinta bakubooke because sifuna ukuthi abantu babooke mfethu bakhokhele yabo
On YouTube, they can search IS Shells on YouTube, and also Facebook or IS Shells nakhona page. Instagram IS Shells nakhona, on Spotify. Ba abangene ku social media cause I publisher yami iyona engikhonjelile lapha ku Spotify Slikour on live. Okay. Yeah. Publisher Slikour on live. Yeah. Last time I Tutumama passport ngabe publishing ngo Chunko, but I saw ukuthi ngizophuma ngiphi. Mase kumele ngiyola nama royalties. Yabona plus ingcono senze into yaziyo. Ngcono, yeah. So lucky ke we had a deal no Slikour on live. Shout out to him. Sibonga ukuthi asinike I-platform yakhe. Yeah. I-uploadwe uye nje impela. Yena uqobo. Yeah. Not ukuthi kuna hayi. Yeah, I-uploadwe nguye nje. Ngoba phela ama legend nabo I feel like uSlikour is doing a lot of it for music industry and ekwenza behind the scenes because mawubheka khona ukuthi futhi uhleze phambi kwabantu breaking ukuthi I'm doing this and this, kodwa he's doing a lot of it for a movement. Yeah, he's doing a lot for a culture and shout out to him. Akhule njalo nje unololude to ibrazo. Then also on TikTok ngikhona IS Shells nakhona on TikTok. Yeah, so I think nje umuntu ongenile lapha ku Facebook uzoyificile ngi and kuna ku Instagram ikhona ku bio. It's simple nje mawuklikha lapha ikisa kuna wonke ama digital stores. Music ukhona ku Spotify, khona ku iTunes, khona nje yonke indawo. YouTube music ukhona nakhona. Okay, so inamba ke mhlawumbe ngakubooka kuyona. Inamba u061 62 55 931. 061 62 55 931. IS Shells. Ngiyabonga kakhulu mina nje uqobo ngoba I'm glad nakhona ukuthi I've been handling like everything for myself like since day one till now, but ke nami I'm willing to grow and have staff and yabo kodwa sometimes if ama-funds engaka hayi Jenny vele yabo we have to ukuthi ungahlala ubambelele esihlathini ulilanga lize loshona bese lokukhala ngokuthi uthakathiwe na you have to make some moves like ngendlela ongayenza ngawo nawo ama moves. So shout out to everyone who was Avethi Jenny lena ngiyabonga nje mfethu nami nanokuthi mfethu ukwazi ukuthi usijoyine lana on the podcast. Kumina ke vele upopile already mfethu because umqondo vele usufikile to that state la kumele ukuthi ube khona because ngesomthetho my definition mina okupopa mfethu lokho ukuthi umqondo uma u-free mfethu umqondo understand ukuthi yonke into that you doing you manifesting and une blueprint of futhi where you wanna go. Upopile ngesomthetho so ukuthi ufike kulezi indawo mfethu just collect the money yabona until izigcwale mfethu ngayibheki wonke nalamaphupha because kokunje mhlawumbe ngeke kufike ngisho imali kuzofezeka nje amaphupha uzithole zonke izinto that are gonna make you money yabo. So ilokho nje ngesomthetho mfethu yabo nje good luck nawe with everything. So ke manje asithi manje mhlawumbe kunomuntu ke lapha emakhaya naye mhlawumbe osafuna ukuzithola mfethu naye ongakazazi nanokuthi yini mhlawumbe kumele ayenze kumele abambe iphi naphi. What advice can you give mhlawumbe umuntu njengaleyo nje naye ukuze nje amove nje mfethu impilo ingame mfethu because impilo iyama sometimes and uma isimile kuma ngisho ingqondo yabo ivile ihlale phansi kwayona ingqondo. Yeah. I-routine. Follow your routine and make sure ukuthi ekudleni because ukudla kune information like that gives you ukuthi into ukuthi ungayixazulula kanjani. That's why sometimes unakho ukudla okuzovela nokusenda embedeni straight vele ufike kushisa ukusenda embedeni straight ulala emva lokho kanti kahle budlilana because njengoba ade udla ubufaka upetrol ukuthi uhambe. So uma ufaka upetrol ukuthi imoto vele ulale so yeah you have to uthi udla kune information okuzokunikeza information ukudla kwakudliwa okhokho bakho because it's where the information lays yabo and if is the nature of saying in nature nayo ine information nayo ngokwayo because kuningi ongakufunda ngisho enyonini ama sounds and especially if you're a musician like ungahamba nje ufike nefoni yakho
urecord ulwandle likhaya lapha. You can go and create a content. Ungahamba nefoni yakho ubeke lapha elokhunjini lapha esihlahleni mhlawumbe samahlokohloko la ubona khona kunedleke. Akhala amahlokohloko lapha. You can create some sounds. Even be out of music. You can take those sounds and send to our soundtracks for our movies. You can send those soundtracks to wherever. Okay, you can even upload to YouTube. Often our sounds, I figure upload lapha kuwena. And you even get subscribers for that, like for real. Yeah. So it's to be out of the box and be really to ourselves and make sure you love yourself and connect to other people and appreciate things. Ngathi uthole ishumi namhlanje wena ufuna uThurani. Appreciate ishumi ukuze iuniversity wazi ukuthi uthole uThurani. No, thank you so much mfethu for wise words yabona nje. Yabonga kakhulu mfethu even nane presence yakho mfethu, we don't take that lightly mfethu. Yabona nje siyabonga nje mfethu ngale ndlela. Engathi nawe mfethu you can grow as big as you think ukuthi you can grow mfethu yabo, spread your wings yabo, kuyintokozo nje kakhulu mfethu. Kubonga mina nje to be invited here and being present, like it really means a lot. Like I really appreciate the platform and ngilifisela unwele olude. So unwele olude makusuke khulunywa ngonwele olude kusuke khulunywa ngokuthi inwele spiritual kakhulu. Yabo, so we have to njengoba nje ulibekile nje unwele. Hayi unwele mina ngiyakholelwa vele unwele. It's the first thing ukuthi mawuhamba kuzokwenzeka something ishwaq that shows ukuthi itshengisa i-direction. So unwele olude podcast ikhule njalo, and this is my second home. I will be back anytime. But ayakhululeka mfethu you'll be back. Nawe ke mbukeli yabona ukuthi ubusabukile ke nje Emakhaya but till this point. Thank you yabona for tuning in, yabona for support nje mfethu nokusikhombisa uthando nathi yabo. Ngiyacela nje usubscribe ufollowishe no ayas la yabona kuona wonke ama platforms la wamentionile, ustreamwe no music yabo, cause vele manje we are more into like streaming music. Awustreamwe usetshenziswe naseyintweni, abenza ama skits use music kuma skits, abenza ama film use music kuma film, kuma social media uma stories mfethu awungena music, cause phela njengamanje that's how umuntu ngampela like really grows yabo. Lumkile Zinyanga signing out. Thank you.